Sanibingelela abafowethu, lo nibingelelayo uNhlanhla ungwakwasibisi owaziwa ngoqondanisa noma IGezwamanzi. Okungihlanganisa nani namhlanje ukuthi ngizonethulela i-album yami engiyibiza kuyona ngeGezwamanzi. I-title yayo ithi Isokalayo. I-album yami izotholakala kuzo zonke iy'ndawo nakuma-digital stores nizoyithola. Okunye futhi bafowethu engizocela ukuthi ngikucacise, ngomhla ka-20 i-album yami iyaphuma. Ngizobe ngenza nane-CD launch, ngizobe ngilontsha laphayana kwaSikolokolo. Ngicela-ke nifike khona eJiphi nizongeseka bese nithenga nomsebenzi wami. Ngicabanga ukuthi ngisebenze kahle kwi-album ngoba kukhona abantu engingabathokozela engiphethe kubona obabuthokozani ndanga kwingoma ethi sizomlanda. Lapho sicace magcina kithi la ekhaya. Suku lwethu lomshado sasikulindele. Lapho sicace magcina kithi la ekhaya. Ngisho ngenkomo yakithi ngemfuyo kababa. Lapho sicace magcina kithi la ekhaya. Ngisho ngenkomo yakithi ngemfuyo kababa. Lapho sicace magcina kithi la ekhaya. Manje sengiphumelo bala ngithina sizinkomo zikaba. Awu manje sengiphumelo bala awu nasi izinkomo zikaba. Suku lwethu lomshado sasikulindele. Lapho sicace magcina kithi nodaba. Sizomlanda umakoti somlanda. Sizomlanda umakoti. Sizomlanda umakoti somlanda. Sizomlanda umakoti. Thina sizomlanda umakoti somlanda. Sizomlanda umakoti. Ngiyizela ngakwaSalayo, ngiyizela ngoba sizomlanda umakoti. Ngiyizela ngakwaSalayo, ngiyizela ngoba thina sizomlanda umakoti. Ngiyizela ngakwaSalayo, ngiyizela ngoba thina sizomlanda umakoti. Kukhona umzukulu kwingoma ethi nginothando. Nje kuningi kube khona nomunye umfo wakwaMpungose naye engisebenze naye uMbuso naye ukhona uyathola kule ngoma. So nje ngicela ukuthi bafethu nisinikeze support kakhulu. Akukho engicabanga ukuthi mhlambe njengamanje sengakusho ngoba sengiyanazi. Ngitshela abantu ukuthi ngiyajola nje. Ngitshela abantu ukuthi ngiyajola nje. Aibo exam, aibo we exam, aibo exam, aibo we exam. Le examinama ngitshela abantu ukuthi ngiyajola nje. We exam nona, we exam ngelas, we exam nona, we exam ngelas, we exam nona, we exam ngelas, we examinama ngitshela abantu ukuthi ngiyajola nje. Uthi mina sengiyajola, ngijola nobani. Uthi mina
ey'nambeni engithola la kuzona-ke 076 315 3819. Uma ungifisa laphana ukuthi ungilandela ku-TikTok ungilandela as uqondanisa 01. Uma ungifisa ku-Facebook uzongithola uqondanisa IGezwamanzi. Ku-Instagram uqondanisa IGezwamanzi sibisi. Bafowethu ngiyabonga kakhulu, ngibonga nabantu nje abangisekile ngokuqala nje umsebenzi ukuze kube manje. Ngiyabonga. Ngiyonguma masewunjani bafowethu, ngisho ngoba mina njena IGezwamanzi njalo malifika kulo mkhakha livele lishaye ingoma emnandi. Ngiyonguma masewunjani mfowethu, ngisho ngoba mina njena IGezwamanzi njalo malifika kulo mculo livele lishaye ingoma emnandi. Ngeke ungivuma masewunjani mfowethu, ngisho ngoba mina njena IGezwamanzi njalo malifika kulo mculo livele lishaye ingoma emnandi. Sintoli ungivuma masewunjani mfowethu, ngisho ngoba mina njena IGezwamanzi njalo malifika kulo mkhakha livele lishaye ingoma emnandi. Wentshatho ngumama sewunjani mfowethu, ngisho ngoba mina njena IGezwamanzi njalo malifika kulo mkhakha livele lishaye ingoma emnandi. Yemahostela kudlalwa lo, yemalokishini khonyalo IGezwamanzi njalo malifika kulo mkhakha livele lishaye ingoma emnandi. Umabona kude buwalo yemsakazweni kudlalwa IGezwamanzi njalo malifika kulo mkhakha livele lishaye ingoma emnandi. Yemaphepheni kubhalwa lona, ematshwaleni kusa lona IGezwamanzi njalo malifika kulo mculo livele lishaye ingoma emnandi. Kwenkonzo yongivuma masewunjani mfowethu, ngisho ngoba mina njena IGezwamanzi njalo malifika kulo mculo livele lishaye ingoma emnandi. Liya sense